Mvelase. Sunginyonyobisa ebusuku ngathi ngane yesikole. Kwesinye isikhathi kumele phela sezinto ezihlukile phela. Asikwakuhle. Yakuthakasela? Kuhle mina. Ubona muhle. Hayi Mvelase. Ngiyabonga. Woza la. Mana. Okay. Ngiyabonga. Yazi maqwaba. Lesi sipho ongiphe sona sokungibe ubaba. Ngingasifanisa nani kodwa? Bonga mina Mvelase. Awazi ukuthi bengidinga kanjani lokho. Angitsheleke. Wena-ke. Hayi. Awusho-ke. Belo njani-ke usuku lwakho? Unjani wena wodwa ngoba cha akumina sithando sami cha. Akulaleki phela ngaphandle kwakho. Kunzima mina. Ngiyakhumbula Mvelase. Ngikhumbula kakhulu futhi. Hayi, kanti-ke mina-ke ukukhumbulayo.